Sitazami singakanani yobekezela. Sanibonani ugogo Mseleku lo okhulumayo. Niyamazi ugogo Mseleku ukuthi uma esengenile ezokhuluma usuke ekhuluma ngezinto ezibalulekile. Namhlanje ngizokhuluma ngamagobongo. Abantwana abadinga ukuthola igobongo, uthola ukuthi umntwana uyagula. Mhlambe kwesinye isikhathi umntwana ukhukhumala isisu. Uyabo aphathwe into engangekube ngathi ngabe iphatha abantu abadala ukuze kuthiwe yilumbu kubantu abadala. Uthola ukuthi ingane ikhukhumala isisu size sibe mthantanani, ingane ungazi ukuthi ngabe yini le yenza ikhukhumala isisu kangaka. Kwesinye isikhathi nje ihlala nje vana ibhodle into ongayazi, ibhodle kabuhlungu nje ingane uyizwa ukuthi iqumbile noma uthi uyithinta isisu sawo sithi po isisu sayuzwa hayibo nkosami ngabe kule ngane kwenzakalani. Kwesinye isikhathi ziningi nje izinto ezenzakalayo. Kuyena uthola ukuthi kwesinye isikhathi ingane inenkani noma uthi uyayithuma kayivumi ukuthumeka uzuzibuza ukuthi ngase kube ngempela kwenzakalani kulo mntwana. Kanti lo mntwana lo into emshayayo yinye qha, ufanele athole igobongo, adle igobongo ukuze into zakhe zibe seziyavuleka zibe seziyakhanya. Ungaze wena umbhumbu umqede umntwana ngenduku ngoba uyitshela ukuthi umntwana uyedelela, kanti umntwana cha hayi ngoba edelela ukuthi kufuneka nje mathole lezi inkamba zegobongo. Lezi inkamba zegobongo akuve ukuthi ungudle lezi inkamba mhlambe usuyathwasa noma kwenzakalani. Kuba nje ukuthi wena mawusuthole lezi inkamba lezi zikabili ezokuthwasa zizodwa, lezi ezokuba nje uyagula umntwana udinga ukuthi uthole lezi inkamba ukuze into zalowo mntwana zivuleke, ngoba uma zidingakala umntwana wangakwazi ukuyithola ziba inkinga. Noma ngabe kusekhuleni umntwana kuye kufune ukuthi azithole azidle lezi inkamba ngoba zikuba inkinga uma engayithola into zakhe ziyavaleka zingalungi. Uthola ukuthi nasesikoleni umntwana akaphasi kahle ngoba yini akazange azayithole lezi inkamba lezi kwakumele ayithole semncane. Zihlupha ke ngisho umuntu omdala kwesinye isikhathi abazongakwazi ukuthi lezi impawu zalolu khamba kwenzeka kanjani. Uthi kuthiwa hayi wena uyathwasa ngoba umuntu ebona nje ukuthi kunazi inkamba ekufanele uzidle, sekuthiwa nje uyathwasa hayi kuyibona konke, kanti hayi ngoba uthwasa kufanele nje udle lamagobongo kuvuleke izinto zakho. Ukuze zivuleke idla lezi izinkamba bese kuvuleka into zakho. Uthola umntwana ukuthi usumenzele nasesikoleni uyaphasa kahle, nasekhaya usiyahlonipha umntwana kade seyihlangu nje engezwa lutho, engenzi lutho, engezwa noma ethunywe engezwa lutho. Uthi azibuza nkosami le ngane ngabe kwenze njani, kanti imiswe lonto nje cha kukho okunye akho mthakatha akho lutho. Ngiyacela ukuthi abazali nabantwana abazali babantwana balandele kahle ngabantwana babo uma abantwana beneyinkinga ezithize nabo bezisola babheke ukuthi ngase ube lenkinga kusibanani yini eyenza lenkinga, ngoba kumele phela lo mntwana kade ekhule ngenjena ushintsha nje manje ushintshiswa yini. Yilezi zinto lezi kufanele ngabe ziyenzeka kuyena kodwa ezingenzeki. Esengihamba kuhambe njalo bese bemaya kumuntu kuthiwa kusethi kwakufanele ahambe athwase lo mntwana, kanti cha ingoba kalidlanga leli igobongo. Sengishona ukuthi libalulekile igobongo ukuthi umuntu alidle. Lona leli lidliwa nje mhlambe noma ngabe inyanga eyodwa uliphothule mawunamandla, futhi ke mawungenamandla uyalidla nje kuze kube kuzoze kushaya leso sikhathi sokuthi wena usuyaliphothula leli igobongo. Yilonto nje bengifisa ukuthi nginazise yona ukuthi niyazi ukuthi kwesinye isikhathi ezinye izinto zonakala nje kancane ungaboni ukuthi ngabe inkinga mhlambe intoni eyenza lenkinga. Bese kuthi ekugcineni usuthola ukuthi yawu ngingakho nje kwakwenzeka kanje nami kumntanami, kusho ukuthi kwakuyiyona lento. Engisholo ukuthi niqaphele ngabantwana kakhulu. Ziningi izinto ezibenza abantwana ngobona basuke bengazi ukuthi baphethwe yini, ingakho becatshangelwa wena mzali ubona ukuthi cha ingane yami nje kade ingenjena, kusho ukuthi sekuyilokhu okuyikona kuyona. Ingakho kufanele ukuthi makukhona insolo singazazi ukuyibona kubantwana bethu sibe sesiyaphakama ukuze kwenzele ukuthi sibone inkinga isenganeni zethu sikwazi ukuzilungisa ingane zethu zibe right, zibe sesimweni esiright. Ingane mayifunde ifunde kahle, makukuthi iyathuma ingane ithumeke ibe yikona konke nje okuhlo okungenziwa ingane nokufanele ingane. Yikona nje lokho namhlanje bengithi anginazise kona kancane ngingenela ngala ngase emakhambini, ngiphinde ngingenele nasesiyalweni into lezi siyalo nje ngoba ezizohambisana nalokho, ngoba phela kufanele wazi ukuthi kufanele kwenzeke lokho ukuze kwazi kwenzeka kanje. Uyayibona leyo nto, ingakho ngithi kufanele ngimthinte ngakho konke ukuze nigcine nikwazi nazi ukuthi kufanele nenze kanjani. Ngiyakho-ke ngithi cha-ke namhlanje bengiliphethe lolu-ke udaba ebenginalo ebengifuna nginazise lona. Uma kukhona ongidingayo inamba yami yocingo isikhona enzansi. Ngiyatholakala ku-YouTube, ngiyatholakala ku-TikTok, uyakwazi ukuthi ungifonele ungithole, uFacebook uyakwazi ukungithola.
Ngiyatholakala nje inamba yami yocingo ikhona lapho njalo uyamulalela inkulumo nje bese uyabona inamba yocingo lapho into ikhona ihamba ifuna uyibone usuyakwazi ukuyithatha lapho uma uyithatha usuyakwazi ukufonela ugogo Mseleku ukhulume nawe ukuze ukuthi gogo Mseleku nginesimo esikanje ngabe sekwekwenziwe bese ngiyakutshela mthi inkinga yalo mntwana ukuthi uko kanje bese kuba kuwena ukuthi uyaphakama ngalo mntwana wakho wenze njani. Hayi-ke ngingathokoza kakhulu ukuba nilalele-ke amakhasi ami niwabuke wonke nilandele. Ngiyabonga kakhulu makhosi amakhulu, thokoza.